umuntu ongifuna ukwazi ukuthi wena utetelanini. Mfana. Next year. Next year. Because now I can't practice this. Ivesi. Kodwa phela Sende lapho ama-snippets ngezi. ungezi ngale ngqondo yakho ukuze kusele ngifuna ukuyomudla umsina lenhliziyo ngikukhuza kuyona. Hayi izinto ezihlukene mfethu. Udla Ihlukene khona ibhethi khona isayfa khona ingoma. Yabo izinto ezihlukene. Ya mina ngifuna ingomeni hayi mabhekle hayi mabhekle good luck yina mfana. Showcase. Khona mfana wakushaya ngeflower senani imali yamfana. Kuyena nomfundisi. Hey, yabona nje. Into enzenzayo ngala mabhekleni. Ima-ke ukhipha isingili noma i-project. I-project yami. Ama-track uzovela lapha nawe uthi 10. Uzokwenza njani? 21 skibini. 21. 21. Kade February, March, April, May. ngagcina ukhipha ngo-2021 ngikhipha nje i-football yabo. So next year I'm lock and loaded. Singa-expect mhlawumbe uproducer singamazi. Mfethu khona umuntu ekuthiwa uleduzana Usayipha. Yeah, Usayipha mfethu. Abantu bayamazi ukuthi producer kakhulu yabo. So ngihlangana naye lapha eGoli ethembisa ukuthi wena umuntu engingamazi. Okay. Hayi mase ukhuluma indaba yaseGoli ubuye nini vele eGoli? Usawuhlanganisa i-project ngakho. Khona mfethu umchita. Hawu angikhanifala yabona mfethu manje uyangiphazamisa. Sorry. Kunengoma esiyenze no-SCP. Sure. Touchdown. Squadron Plan. Sure. Tuxenga. Sure. Nobody. Dead break. Cabanga mfethu. Ivesi lakho ulifaka ngasekuqaleni noma ngasekugcineni? Ayilalela ngifuna ukufaka ngisho ivesi lapha ngisho i-chorus kuphela. Hayi salusi mfethu igame iphakamisile ngento kanjalo ngoba abantu abaningi bazoyibuza ukuthi irekhodi ndawonye. Abani msendenini ivesi? Basendile sirekhodanga ndawonye. Umuntu athike ngarekhoda naye uBlanco lo Squadron Blanco. Ubani uTycoon Tycoon sure. Touchline warekhodi ukhona wa. No like touchline ngangestudio kuyena lo fesa zikutshela ngayo Usayipha then ngimfica laphayana. MT Baby usuthi ame punchline wheezy mina umkhunkulu amabhaza